Ma MK amahle yabona le engifuna ukuyikhuluma izothinta esilondeni kwabanye yabo. Asifuna abantu abancethisayo bafowethu. Uyabona manje ematekisini kuphunyelwa obala ukuthi kuvotelwe iMK, ugodolo use-announcile. Khona umuntu ongikhathazayo yedwa kanjalo ongathi uyasebenziseka. Manje akazazi ukuthi kufanele mephi, uyayibona leyo nto leyo. uNgizwe akangayibizi ngopresident wamabhinqa kodwa bese engabe sacacisa ukuthi umiphi. Uyabona? Siyongixolela isilo samabandla kanjalo kodwa lento yokuthi baqoqa uNgizwe bese thina uyibiza ngopresident wamabhinqa. Sifisa ukwazi ukuthi yena nje njengopresident wamabhinqa umiphi. Ugodolo use-announcile. Yindaba uNgizwe anga-announce angasho ukuthi umiphi. Sifuna ukwazi phela ukuze abantu bazenzele i-decision ngoba asifuni abantu baconfuseke bathi bamabhinqa bathi sebeconfuse umuntu oyedwa ngoba banqanqela endaweni eyodwa. Sifuna ukwazi la njengamanje size ngento yomuntu omnyama ezosiza umuntu omnyama. uNgizwe akakatshelwe asho ukuthi sidinga baya-announce abantu yini ethule yena. Yini ethule yena. Thuleleni. Yabona? Akangavali uNgizwe umlomo. Akangavali uNgizwe umlomo kanjalo ngoba nakho kufanele asayide noma ancetheze kontaba akayikhonjwa. Hayi. Ngeke bafethu, ngeke. La sifuna ukwazi ukuthi uma uthi upresident wamabhinqa nizovotelana ukuze abantu basheshe bakukhombisa ukuthi mabethi wena mawuthi wena usazovotela mhlawumbe ontaba akayikhonjwa bazokukhombisa amafilimu ke kusathi upresident wamabhinqa nalabo abazama ukukuvala umlomo. uNgizwe aka-announce. Sifuna i-announcement kaNgizwe ayithumele le message izifike kuNgizwe. Ngiyamchallenge mina uNgizwe aka-announce. Sifuna ukwazi ukuthi amabhinqa president wamabhinqa namabhinqa bazovotelana. Thuleleni. Thuleleni, athuleleni. Ayizwa leyo nto le. Thuleleni uNgizwe. Yini lento eyemzutha yini? uNgizwe akacacise. Sifuna umuntu oncethisayo bakithi. Yabo. Ungancethezi nje angazazi ukuthi umiphi angabi namgogodla kanjalo akaphumele obala uNgizwe.